we talk football SA. Mfowethu igama uthini Khosi? Mina ngoThepho bhuti ngiphuma eThembisa. Mina bafuna ukuthi iPirates ngeke ithathe ileague, iChiefs ngayithatha ileague. Ayikhohle iPirates ngeleague nje. Izomela iChiefs izithatha ileague ukuze nayo ilandele izithatha ileague. Into enzeke namhlanje siyayithanda nje, Sundowns ayinika ileague. Ngaphandle kweChiefs neSundowns nje iPirates ayikhohle ngeleague. iGNU banibiza kanjani? Ibiza kanjalo bhuti ayijiki futhi. Simoshi party. Spoil the party, spoil the moment. Umsebenzi wethu loyo. Singamakhosi. Number 3 uphatha kanjani? Number 3 ngiphatha kahle nje uSandani nje yodlala neAS Rabada. Maye ngawina nje mina ngingenile kuCAF angisela inkingi. Yes, into engijabulela nje ukuthi Sandala yothatha iCAF ngene kuCAF nami. Kodwa iPirates ayikhohlwe ileague, iChiefs ngayithatha. uJunior Khanye uthe iChiefs idlala kahle mayidlalela ubala. Mayidlalela into engekho and they are playing for free. What can you say? Akayifaka amazinyo into engayisho nje ayifaka amazinyo nje ngingathanda ukuthi afaka amazinyo abuya akhuluma into ezwakalayo into engathanda ukuyitshela ukuthi akafaka amazinyo abuya azositshela into ezwakalayo nje asimile nje ngamso. Ikhona man of the match namhlanje mina uPeterson futhi uPeterson usebenzile usebenzile iChiefs angifuni uqambela amanga futhi ngifavor iChiefs with or without favor uPeterson uyadeserve man of the match namhlanje. Ngiyavumela Khosi. Ngiyabonga futhi wami. We talk football SA. Siyabonga.